Happy birthday, Beyonce. Agloni pass esa mali. E blue la le. Happy birthday, Beyonce. Happy birthday, Beyonce. Oh, excuse me. Happy birthday, Beyonce. Beyonce. Happy birthday, Beyonce. I must like to send the land. Oh. Nalipha no ikasibayaphi. I wonder why. I wonder why. I must select the I'm between Lampasalo and Chitara. Yes, I must select the lane. TikTok. Happy birthday, Beyonce. Beyonce. Happy birthday, Beyonce. Happy birthday, Beyonce. Abantu bangi-serious kanje ungathi ngicabanga into eyi-serious. Kanti ngicabanga umsangane. Cabanga ukuthi imuphi omunye umsangane engingawusho. Uhlekani? We baba mabecela. Awunali ibhasi lakithi. Stranger Things? Yes. Isiphumile le edge. Stranger Things. Nali ibhasi lethu. Inali ibhasi lethu. Yilo le. Yebo. Hilo. Happy birthday, Beyonce. Beyonce. Sanibona bafowethu. Ikrent. Shasho ayi lazi la lihle ibhasi lakho. Lihleke leli ibhasi. Hamba kanjani? Ikrent. Kanjani? Moja. Lapha Babylon. Bese silambile. Lambile. Sikasona nje. Hamba kahle. Nandi kanjani mfethu? Silambile bafethu. Ish. Yinde. Ungambili ngale. Ama-drums lawo noma ungawafaka nje kube yona ngena kuqala. Alishila malakishi lapha nje. Ngizohamba naso usuku lonke bafethu. What day? What time you guys performing that side? I don't Because even. I hear you guys are performing like what's this place? What time very small? Qala ku very today. They haven't given us times. Is it? Yeah, but okay. I think izinto We zantambama. have the time here and the time in East London. Okay, what time here? Yeah, it's half seven, yeah. Okay. Till 8. And see, okay, yeah, it's not too bad. So 1. And then 6. Okay. 7. and then in East London it's 11:12. Okay. No, I'll just check the other guy Usila who is performing in Uguya so that we just know. But the main thing yo slambile bafethu. Abana breakfast la abana yo but ikishili out of order wara. Yo. Uwana skazi sisi. Umakbaba nje baba. Chili sauce. Mandos. Yeah, no mina pasa ama wings abona. Baba. Beyonce, cala kancinci. Ima kancinci. Nyawo phambili. Bamba ifika. Shake umzimba. Bheka. Right lapho mhlongo. Ngaya. Amke. Ngoku. Khona umuntu othi uthanda umoya wami uthi I love your air. You don't.
I love your hair so much. Thanda umoya wakho. Where did you buy the hats? I didn't buy them in one day. I buy them like in different days. So if you say where did you buy them? I don't know which one you are talking about. Which one is this one? Happy birthday, Beyonce. Umfundo lo. Umfundo. Unenkinga eyodwa. Uthi nje yena emhlabeni unenkinga eyodwa. Uthi i-Stranger Things asibuke emini ngoba simnyama. Uloke sitshela lokho. Uloke sitshela leyo nto la emotweni. I-Econ. Sifake i-Econ. Oh, APE siperforma past 7. Awubuze kuzabe ukuthi usila performance. Usila. Yeah, ukuthi kick yasila ingasikhatsini. Yeah. Iyavakasha. Ivakanze. Isithathe inde. Yeah, liyasila. Mawuthi sila uzokwazi usila uno L about 2. Asambe Mount. Sure. Bafethu. Ikhona lo kunjana la le ndawo le. Like iweed. Uthi ngisho ngesingisi because man. Mhlawumbe khona abantu basekhaya la. Iweed. Sure. Lekelela. When ring yami. Balo. When it chain lam. Ngicabanga le original noma le fake. Ngeke ngakho sibonga. Mbingeleleni. Sasukela mina manje. Inkinga yakho. Kade ngakubona. Kulman naye. Yazi amazi lo sisilo shami icomedy lo sukelele empedeni efuna umnyeni wakhe efuna iboyfriend yakhe imlobole. Athi khuluma naye phela musana ukukhuluma nami. Enza ngasulela. Enze ngathi abantu bakuba bamvashela bathi umuntu wakhe ngamlobole. Athi phela ngeke ngimfose ngenkolo. Kuhle la yazi PE. Usili. Sila. Sili. Usela. Usela. Noma usili. Sila. Ngizolibiza kahle igama lomngane wami. Imaphi singibizile. Usila ithini isikhathi sakhona? Uthi ngifunda ama comment aningichazi mina laba uthi ubalo usenpost poster engasho. Uba uthi asipost poster. Kanti thina nisuweni sisendelana ama post ukuthi singawa post. Akizwa? Vesinane groupini kodwa nani. Ngicela ngigcobisa umlomo. Kuleke uthi njani? Yekani. Awazi. Yekani. Oh, I think the real Makoya bearings. Okay. Young man. Izambaki ngenza le ampahla le yabo le mpahla le egwara le ngalisha iparish listen. Awazi noma imnandi. Oh my God. Oh, shooting.
melezwe ngathi ngiyabona ine space eThekwini ucompini yalibona a space to be nakhe space Here's the key, ne? Just for now, this one, ne? okay just for now Yeah, banakho ukudla laba fethu it's apartments. abafethu kodwa so abafethu imall phezulu so yala Yeah, corner there. oh nina seniyashiya manje ngibonile ukuthi leli bus elihle kanje it was too good to be true No, I'm with you guys. oh okay oh na imall vele lo guys yash ngala ngiphume la yinsingi bafu valelisa abantu bami la usibhabhayi ilo mjita lo uyashiya manje yabona nje phezulu uyashiya musubamba ikhanda uzosube nenkinga ubukade ungenazo uzosentatazela lebusuku ya phethe uzosentatazela happy birthday Beyonce ombe siphazamisa siphi isithombe sakho ningasikhohlwa isithombe ningasilibali isithombe oh hayi sithatheni no nobody wanna buy it and it's on you Awu fethu ngirawulela ubala shothi. oh nobody wanna mess it hard and it's in it forever and I'm in my heart and she short you sabona alright Mani kama lako? Spokazi. Waze wayi Spokazi kuthina. Siyakuthanda Spokazi yazi. Uyasithanda na? Just to be ungimambelela ngisanithaza. Uveza mina wena uzukuveza wena. Yabona nje please. Uveza mina. Mina phela. Ngisasanithaza. Vela lana. Hayibo. Try to check. Zwi. Hayibo. Ilayo ba. Okay, papa yini manje guys? Kade sihleli ndawonye bekumnandi. Isipokazi it's bye. Bye, Spokazi. Bye bye now, Spokazi. Okay, sure. Oh.